Kulungile-ke nkabi yami, khululeka nje, khululeka, khululeka. Yabona mfethu, izinto ezihamba ngohlelo-ke manje. Haha, hayi, khululeka mfana kithi. Kodwa ungakhohlwa, ufoyila muntu wana kumtshela yabo, ngizofika ikhaza ntambama ngizomqalaza. Hayi, izo nkabi yami. Yazo. Hey, bafo. Hey, bafo. Hamba kahle mfowethu. Hayi, hamba kahle. Hayi bafo. Mengicabanga sekuyisona isikhathi. Isikhathi? Ya, sekuyisona isikhathi past 2. Hayi baba ngikhuluma kanjalo. Ngicabanga ukuthi manje sengikulungele baba. Ukufa noma? Baba ngikhuluma ukufa. Phela uma udabukisa nje sho usukulungele ukufa. Hayi baba ngicabanga ukuthi sengikulungele ukuthi ngingalobola sengicabange. Awuzadla madoda, awuzadla insizwa, zadla insizwa. Akakhuluma mfowethu. Ya baba, hayi ngicabanga ukuthi ziwushaye sengingalobola baba. Wathi ngivele ngifakele umasineka. Bafo, uyakhuluma ke manje. Wathi ngifakele umasineka le. Hawu umasineka maluleke mhlawumbe. Hawu hawu hawu. Hehe. Wemasineka. Nginendaba ezinhle la ngikutshele. Uyambona uMagic. Hehe, mfana wami. Uthi usekulungele ukuthatha umfazi. Ngaphela kusasa ke lokho kusaba bafo ngicela ube sula. Hayi siyolobola mfana kithi siyolobola labo la ekhaya kuzogijima unkosikazi nabashana ngikutshele. Hawu uthi ngifake umtshobela le egoli mfana kithi khona izodilika kusasa. Yizo-ke nkabi yami. Hawu madoda, hawu hawu. Uzwe lo ngomuzi kababa. Oh. Sidonsa umtshobela madoda. Hey, mtshobetshobe. Hamba kahle mfowethu. Nginey'ndaba ezinhle ngikutshele wena. Uyabona umfowethu uMagic? Uthe sekulungele ukuthatha umfazi. Kusasa awu indaba ezinhle lezo mfowethu. Vele udilike nawe. Ehhe noma sine kuthena uyeza. Ngaphela. Hayi. Hayi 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 hayi. Indaba ezinhle ke lezo mfowethu. Hayi ke asithi kusasa nkabi yakithi. Hey mfowethu awubambela awubambela. Uyabona uMasinela le eKapa uthe nje ithikithi vele uselithengile. Indiza mishini yasekuseni ngo-past 5 uzoyibamba. Cabanga cabanga. Oshaya mhlampe o11 obesela. Oh. Kanti yabona kulokhu nje umtshobela le egoli. Sure. Uthi awuzobamba amatekisi asekuseni ngabo 5. Nahla ko 8 kanje mhlampe la ko 4 ntambama obesefikile la. Wena ke mfowethu suganiwe awubambe la. Hehe, ungasachaza. Hehe, mfana kithi hayi. Hayi sasiba nomfazi la ekhaya. Yabo. Angikushiya bafo ngiyolungisa ngeke. Awu awusadla amadoda, sadla insizwa. Hey bafo! Oh, kamu. Suselekile. Angikhona mngane yakho. Awubambe ithambo mfowethu. Sengibuyile ngane Hawu yakho. bafo, bafo, bafo. Dilingile ifana. Sobuya le eKapa bafo. Bayaphila le kodwa koKapa. Abaphila ngane yakho. Hawu kuyabonakala impilo kuyo bafo. Hayi into engijabulise njengekholi yakho yayizolo ngane yakho. Ehhe. UMagic wenzani? Bafo asingayiqedeli la ngaphandle vele singene ngaphakathi. Ngiphethe yonke imali. Yonke imali la. Angiphethe mfowethu ngiyikhiphile ngane yakho. Bazo. Yeah. Yabona kona uMagic. Yeah. Ungimangazile mina. Eh. Usefuna umfazi, ufuna umfazi. Eh madoda. Ima. Ufuna ziwushaye nje ke. Yabona uMagic uthena uma echaza udaba lakhe. Wathi yabona bafo ngiphethe isidudubhelo. Ufuna nje impela ziwushaye abe necrash yakhe. Yebo man, imali mfowethu ehlanganiseni. Hawu uyabazi ukuthi bafa akasebenzi. Kodwa ke mina akhona amasete engiwabekile. Wena bafuna kanjani? Hayi khuleka ngane ukuthi yabo lezi ndawo wangu ngizwe zingithinta phansi yabo umuzi kababa uyavuka mfowethu. Yabona nje. Hawu! Hawu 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 hawu. Wathi madoda. Hawu madoda. Akabonakile bakwethu. Hey, Ngiyaphila. Awu hey bafo, awuzwela, awuzwela. Hey madoda. Sapheleka baba madoda. Hawu, hawu, Waphelela umdumo. Awuwena umqhaqhisela. Awuzongena ngala. Awuwena ungena. Hayi angibeki ngana. Ngena la ngane yakwethu, ngena. Hawu, ngena. mfowethu. Sixoxe zonke. Hawu, hawu. Ngangizwile. Buyini igoli. Ngizwa ngawo. Ehhe, lo daba esalibeka ukuthi yabona ubaba phela akasebenzi madoda. Akakunawo amasenti awabekile. Ngakho-ke njengey'nsizwa kwezala ekhaya kumele simhlanganisele. Hayi, sohlanganisa wona, kodwa ngizovuka ekuseni ngiyakhona ebhenki, ngoba phela imali zamanje ziphathwa ngamakhadi. Phathwa ngamakhadi. Kodwa akhona amasenti wabekile. Akona amasenti. Hayi, mina mfowethu ngidlule ngayikhipha nje. Hayi. Zingithokozisa. Kodwa bafethu, yabona ukuthi indaba ezingaphelele ngekho. Akwasembiza asibikele lolu daba lolu ukuthi yiphi le ntokazi ayifunayo. Kwesibone la. Hayi. Madoda, ziyawuhlala ekhaya. Uphi yena uMagic ubaba? Awuthi ngivele ngimqalaze, azi ngigcine sawolusa mfowethu. Awumlande. Awuthi ngivele ngimdonse nje. Zithini lapho mfowethu? Habe, hayi, zithule ithentweni. Zithule. Hayi, zithule. Nakoma kunye ncinyana. Awu, sengifikile Awu, madoda. Nangu nangu. Habe, habe, habe. Habe, habe. Yakhula mfanyana. Hey, Magic, Madoda. uyaphela. Hayi, ngiyaphila. Hawu, ngane yabo. Awu, zaphelela madoda insizwa lapho. Awu, awuthumbe khona la. Thatha lezo. We madoda, Yeah. yabona phela into eshiwo uMagic. Yabona ingithokozisile enhliziyweni yami. Ayekho ngajabulile. Asijabule sonke. Yabona futhi ngimtshele. Azivele, yabona le ntokazi athi uyayifuna, azivele ziwushaye ziphele bafethu. Afuna isikweleti. Yabona mina insizwa, Yeah. mina nginawo 15 bafethu. U15,000 nje ukhona uhleli. Anami 15 nginawo. Nawo 15. Ah, bafethu mina kuleyana u20. Yabona shuthi sihamba no 50,000. Yes, u20 nje ukhona. Asifune isikweletu madoda. Asekho isikweleti. Yabona into esho uMagic, into enhle kabi madoda. Sebasazi ukuthi umabani. Akusibuze ubani le ntokazi lengaka emjabulise kangaka. Magic, awusitshele kahle siphelele siyinsizwa kababa ukuthi ubani le ntokazi ezowugaca la emagcekeni akithi lezi awandisa icreche la ekhaya. Ubani le ntokazi? Bafowethu, iyona nkinga-ke lo. Baba, Akadlala baba. Ayikho inkinga ekhona. Uyazi? Imali into ekhona. Imali bafika ikhona. Imali ikhona. Ayikho nje inkinga esinayo thina. Inkinga iyona-ke lo bafowethu ukuthi angikakazi kahle kahle ukuthi ubani engizomthatha ngimkhethe ngithi uyena yena. Hayi baba. Oh, unentombi eyiningi. Yiso, mfethu. Ziningi. Ufuze ubaba lo muntu. Kuyisona. Waka- Nangosibonga fuzile thina. Oh, bese khona wazi kahle ukuthi ubani uzomthatha. Akukho njalo bafowethu. Iyona nje engekho ngisho eyodwa anginayo, kusamele ngiphume ngiyofuna kwengiyoshela noma ngisemfuleni. Mese-ke ngiyangihlanganisela-ke imali sambe siyolobola. Hey, uMagic. Usho ukuthi mina ngisuke ngo3 ngagibela i-test ka-4 ngihambela mahhala. Nami Ubanjwa na amalimi. Ngeke mfowethu mina ngisuka le. Uyana ukuthi ngibuya nzima ngibuye eCape Town madoda. Nawe ke ngiyakwazi lokho. Kodwa manje ubafo usho kanje sengifike ngadraw ngisho imali. Magic, Yenziwe nile manje sibroweni. lo muntu wethu ugibela indiza mshini. Ngabafonela nge-airtime yami. Uzositshela into ositshela yona. Wena wena busubone kahle busuthembeni la. Bafo, umshado kwethu uyisibusiso emzini womuntu. Nami bengitshela ukuthi izinto enhle la ekhaya. Ya mfethu uyisibusiso kodwa mfethu uMagic wonke. Uyamazi nawe ukuthi unjani Magic. Hey bafo, ngiyayithola ukuthi ngiyifoyile, ngiyazi ngimtshele. Le nto baba, yazi ngisho isafunda isikole. Wokuthi uyimise intombi vele ikhaya. Hayi, uthi ngivele ngihamba ayikho le nto. Ayi.